zingakanani nobekeze Omisitha zami zingakanani nobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo okhuluma ezinye indaba ezike bafone bangibuza ukuthi wegogo Mseleku umuntu uma enesichitho into enjani isichitho uthola ukuthi ubuza nje unenkinga kodwa usafuna ukwazi ukuhlukanisa ukuthi isichitho into enjani. Isichitho uma unomuntu wakho uthola ukuthi kwesinye isikhathi kunuka into lokwavela ongakazi uzuyizwe mhlambe kunuka ukaka unuka lento exakayo hayi ngoba khona okakile la endlini isichitho lesenziwe ukuthi kunuka ukuze nina lihlukane nomuzwa aphuma umuntu ahamba ayibone lakhe indlela noma aphuma ahamba ayibone le ndlela. Kwesinye isikhathi sihlukene kaningi ichitho kwesinye isikhathi uyababelwa uzwe ngathi kunezinto ezikuhambayo uyihlangula usathe uhleli uyezwa ngathi khona kuyanwayizela nje emzimbeni wakho ngaso sonke isikhathi uzibuza hayibo ngabe kwenzekeni kunenkuku efukamelana mhlawumbe imkhuphele mhlawumbe kuyona le ehambayo hayi thola kusathi umuntu uyabuka la uzwe ngathi khona ehamba khona awuboni lutho isichitho futhi lezo ziningi ichitho indlela ezenzeka ngayo. Kwesinye isikhathi uthi uyakhuluma nje ukhuluma kahle nomuntu wakho avana kuthatha kubeke lapha phezulu isichitho wayileso. Izinto ke lezo ezingafuneki kuyekufuna ukuthi zilashwe kumuntu ngoba isichitho into yakha isidina kumuntu noma ngabe ngowesilisa noma ngabe ngowesifazana kodwa kuyinto yakhe isidina kuwena ngoba lo muntu osuke kwenzele leyo nto usukenzela ukuthi wena ube naleyo nto ukuze ube nesidina ukuze ungathandeki kulowo muntu wakho ukuze agcine mhlawumbe azekuyeke ngoba ngesinye isikhathi ngenzeke kube umuntu ofuna yena lo wakwakho. Uyayizwa lo kungabe owesilisa ngabe owesifazana into efanayo ngoba nabesifazane bakhona abafuna abesilisa bakhona futhi abesilisa abafuna abesifazane kodwa abangathandani nabo angakwenzela nje into ethile enza ukudidisa nomuntu wakho ozwana naye ebona ukuthi uzwana kahle na ngoba yini unomona ufuna ukufaka lesichitho ukuze athi bekubuka dino wena kube sengathi khona into wrong oyenzile ungenzanga lutho. Azathi omunye nje ngizwa nje namhlanje nje angazi ukuthi indaba ngizwa manje ngiyabheka nje akufuni noma ngibheke yini wenzeni uyabo isichitho nje sonke leso wenzeni oluyini uhleli naye lo muntu la kodwa uthi mekubheka nje kunento akubone ngathi uyenzile wena ungenzanga lutho. Isichitho sonke leso sihlukane kaningi siningi ngeke ngisibale nami sonke ngeke ngakwazi ukusibala sonke ziningi izinto ezenzakalayo. Ezinye izinto omunye umuntu uza kufaka mhlambe isilwane ngoba ekufakelana ukuthi umuntu wakho uma uhlangana naye angakuzwa ukuze abone ukuthi khona into oyenzayo ngoba edinga ukuthi wena umhlukane naye. Ingakho ke kubalekele ukuthi izinto uyinakisise ukuze uthi mangabe uyilungisa waso okay eke ngilungise lokhu qala kathi nginenkinga nabo ngoba kusho ukuthi nginesichitho ngoba ngangamuza ugogo Mseleke beka kanje okusho ukuthi isichitho impela lese singiphethe bese uyaphakama ufone uzoyibona inamba enzansi makuukuthi ufuna ugogo Mseleke makuukuthi khona omfunayo ukuthi uye kuyena uyokhuluma naye uye kuyena futhi anginankinga kusho ngoba kukhulume mina ngifuna nazi akusho ngoba nakukhulume mina bese cha wena iza kubina kuwena ukuthi uzwa kanjani ukuthi siza kumina noma ukuthi yabo omunye yini ngoba baningi phela abantu abakhona kuwena okuzozwa kwena ngaphathi enhlizweni cha ngiyangamapi angisuke ngakubambile ngokutshela ukuthi cha mina ngikutshela usizo lokuthi bona ukuthi makunje kusuke sekonakele lungisa hayi ukuthi iza kugogo Mseleke uzolungisa kuwena ukuthi ngiyathanda ukuyolungisa gogo Mseleke yena ongicushisile ngaze ngathola lokhu ngoba kusho ukuthi nangeli ilanga kuningi engizokuthola kuyena. Ingakho ngifisa ukuthi izinto nizazi ngoba abanye basebancane abanye bathola imendo bebancane izinto bengazazi kodwa ke ekugcineni umuntu engezwanga umuntu ozomtshela nozomluleka sibe sethina siqhamuka kanje nalo koyushubu bese siyebayala abantu umuntu abuseyeza ukuthi ha uyazi mina ngiyazi ke lento hayi bozwa sisiza ugogo Mseleke. Ngiyabonga kakhulu umakhosi amakhulu.